Sanibonani manene namanenekazi. Igama lami nginguSpooky N isiZulu. Namhlanje sizokwenza incwadi yethu noma umbhalo wethu wobuciko. Ubhuku lwamanqe. Siyawufunda ngani ngoba Sisekhaya okwamanje. Abanye bethu lemibhalo yasala esikoleni. Kwabanye vele asinayo ngoba wena neqembu lakho nisebenzisa umbhalo wobuciko owodwa. Ngakho-ke kuhle ukuthi siwufunde bese sibuza imibuzo ekugcineni. Kuhleke ukuthi uthisha azijwayeze nomfundi ajwayele ukuthi kuyobuzwa imibuzo eyishumi uma ngabe siqalisa njalo. Uma ngabe siqalisa njalo kuyobuzwa imibuzo eyishumi. Sizoyichaza imibuzo ngolunye usuku ngoba uma ngathi namhlanje sichaza imibuzo emfushane singathatha isikhathi eside sigcine singafundanga sayiqeda lencwadi noma sawuqeda lombhalo wobuciko. Ake siwufundeke. Sizoqalisa ngabalingiswa. Sinabalingiswa abayishumi nanye abangu-11. Ake sibone. KunoPhindisiwe, unkosikazi kaThamsanqa. UThamsanqa umyeni kaPhindisiwe. UMathonsi uyise kaThamsanqa. UMaMhlongo unina kaThamsanqa. USikela umngani kaNkululeko. UNkululeko isoka likaPhindisiwe ahlukana nalo. UNkumbulo umngani kaThamsanqa. Ukholekile isinqandamathe sikaNkululeko. UMaqoma umngani kaNkululeko. USera umngani kaPhindisiwe abasebenza naye ebhange. UMakhangela unina kaPhindisiwe. Okwamanje-ke sengizofunda inkundla yokuqala isigcawu sokuqala. Kusebhange iForum. UPhindisiwe uqeda kungena ehhovisi lakhe ebuya ekudleni kwasemini. Kukhale ucingo. UPhindisiwe, Ngingakusiza? kubuza uPhindisiwe ngezwi eliphansi. UNkululeko, izwi elihoshozayo, Bengicela ukukhuluma noPhindisiwe. UPhindisiwe, Uyena okhulumayo, ngingakusiza? UNkululeko engapholisi maseko. Kuseyimina futhi sithandwa sami. UPhindisiwe ebabaza. Waze wayiphela endlebeni Nkululeko. Ngakutshela ukuthi okwakusihlanganisile sekwashabalala njengamazolo ebona ilanga. Ufunani manje? UNkululeko, umoya uthi ukuphakaphakama. Wakusho kalula lokho. Usukhohliwe izimfihlo engizaziyo ngawe. Uyabona-ke Phindisiwe, njengoba ikhanda lakho liqine liwusimende, lizothamba. UPhindisiwe, Lithanjiswe yini? Angithi kawufuni ukuzwa uma ngikutshela, sengikhathele yile ndlela. UNkululeko, Imali ebengikondla ngayo, isikhathi engisichithile ngayo, ikusasa lami ikusasa lami ke konke lokhu uthini ngakho? Uphindisiwe, Mamo, yishwa lami phela leli. Uyayazi imihlola kaMakhangela yilena ongitshela yona manje. Insumansumane uqobo lwayo. Uyajabula ngokukhala ngesikhathi. Esami sona uNkululeko. Ukukhwela phezu kwendlu njengenja ngeke kukusize. Ukwazi kahle ngikhuluma ngakho. UPhindisiwe. Kwamina ungichithele isikhathi ngeze leze. Sengikhathele. Kade ngikhuluma nawe kepha kubonakala ukuthi ngithela amanzi emhlane wedada nje. Uzongipihlela ngesikhathi siphi sona? UNkululeko. Kuhleke uma kunjalo. Ulibambe lingashoni. Usukhohliwe yiminyaka emithathu engiyichithe ejele ngibhecwe ngobende ngingaludlanga? Ngilahlekelwe yikhona konke ngenxa ya ngenxa yakho manje usuyangipiklela. Uphindisiwe. Hayi, uyisona ngempela esathunywa ugwayi sabuya neboza. Nkululeko, okwakufaka kwezimnyama kungenxa yokuthi kawulaleli. Ngangingakuphoqile ukuthi uyigqibe indaba. Angithi sasithandana, ufunani manje? uNkululeko. Mina ngifuna sibuyelane siqale impilo yethu kabusha ngoba ngisakuthanda ngezwi elisakuncenga. Uphindisiwe. Isondo lendalo kalimile belu liyaguquka, iminyaka iyathelelana, nempilo kufanele ingemi ndawonye kepha iqhubeke. Ngalokho-ke nami ngaqhubeka, nawe usuyoqhubeka nabanye, ngoba kangisenaso isikhala sokugcina uthando lwakho, enginalo lwanele. Ngakho-ke ncenga mfowethu, kuzolunga, uzomthola oyokuthanda futhi. UNkululeko ngokufutheka. Kangicabangi ukuthi uyazizwa ukuthi uthini nokuthi ukhuluma nobani. Ungangihlanyisi Phindisiwe. Ngizokwenza into yamehlo. Ngingamane ngibuyele ngiyodonsa isigwebo sokubulala wena uma ungangazi kahle. UPhindisiwe. Angithi yinto oyijwayele yokusoconga abantu. Kuyobe kangi Kungaqali ngami. Ngingazi-ke ukuthi ngiyobe ngigoqe izandla yini uma ungisoconga. Kayikho le nto-ke ongithusa ngayo. Kayikho, kayikho-ke le nto. Kayikho-ke into engithusayo kulokho. Kufanele wazi ukuthi kuyona yonke imizi kunezibheva zakhona. Uma ucabanga ukuthi nguwe wedwa ushaye phansi. UNkululeko uya ngokuya uyagcwalelana ocingweni. Usuyangisongela ungizwe kahle Phindisiwe. Ngifuna ukukufundisa abantu njengoba ungichwensa. Kangenziwa njalo mina. Kuthule ingathi akwenzakanga akwenzekanga lutho. UPhindisiwe. Cha, kangisongi. Kepha ngikhuluma ngokuzokwenzeka. Yonke into inesikhathi sayo. Nathi kwakuyisikhathi esina esasinaso kepha uyazi ukuthi zonke izinto zihamba zifinyelele esiphelweni. Kasikho isitimela esiloku sigijima singafinyeleli esiteshini. Sengicela ukuhamba bandla, kukhona olunye ucingo oluvalwe nguwena. uNkululeko. Ngamazwi ahlakaniphile lawo. Kuyiqiniso ukuthi uthatha iminyaka wakha indlu, kepha kuthatha umzuzwana ukuyibhidliza. Wayeqinisile uMafukuzela ethi isitha somuntu nguye uqobo lwakhe. Uphindisiwe. Ewu wayibeka bo. Ijele likwenze wahluzeka ingqondo usukhumbula noLanga Libalele Dube. Khumbula ukuthi ungumuntu. Khumbula ukuthi uma ungumuntu ugijima uphinde uphumule ubhekane nezinye izingqinamba zempilo. Nakimina-ke sekufike leso sikhathi sokubheka phambili. Mina kangazi ukuthi ufunani ngoba isivumelwano esasenza nawe ngisifezile ngakugqiba ngezinkulungwane ezingamakhulukhulu zemali ngakugqiba ngezinkulungwane ezingamakhulukhulu zemali ngakho-ke imali kamama akufanele ukuthi ngabe ngayilahla emfuleni nje Ukuhluleka kwakho ukuyisebenzisa akusafuni mina lokho. Impilo yomuntu ithengwa ngemali yini? Angithi nanamuhla lokhu kusafunwa umuntu owabulala leya ngane ngemoto. Namuhla usungitshela lo mkhuhlane wendaba? Uphindisiwe. Ngalokho usufuna ukuyongibasa emaphoyiseni? Ngangingazi ukuthi wakhahlelwa yimbongolo esifubeni. Ngakukhokhela ukuthwala kwakho icala. UNkululeko, Ingane yami ke? UPhindisiwe, Sekuyingane kaThamsanqa leyo. UNkululeko, Ungavuka uDlaletsheni eme ngezinyawo. Ngiyifuna la lengane. Egcizelela aze ashaye ngesibhakela emoyeni uPhindisiwe. Savumelana ukuthi lo mthwalo siwuthwese uThamsanqa ngoba uyasazi isimo sengcindezi engingaphansi kwayo. UNkululeko, Indoda ilala iphenduka. Ngizama ukuqala impilo, kangizimisele ukubuyela odakeni njengengulube oyigezayo ngemuva kwemizuzwana iphindela kulo iphindela khona kulelo hlimbithwa oyitaki oyitakule kulona. Phindisiwe, uphindisiwe. Kuhle ke mfowethu ngoba sengikuchathazele kwelegula ukuthi kakusekho mpilo phakathi kwethu. Sengivele nginayo impilo entsha. Nkululeko ngiyakucela bandla ngidedele ngoba lento esiyikhulumayo ngeke isize. Ngisemsebenzini, yibhange phela leli. Baningi abantu abafuna usizo kunokuthi ngiloku ngilalele lo mbhedo esiwukhulumayo. UNkululeko, Njengoba ngingasebenzi uthini manje? UPhindisiwe, Nawe unengqondo, cabanga. UNkululeko, Uzongisiza ukuthi ngisimame? UPhindisiwe, Kunye engingakusiza ngakho. Iza ne-project ezokufakela imali. Mina-ke ngizokusiza ngenginamandla okukwenza ukuze ungeke wangiphazamisa emndenini wami. UNkululeko, Usigcine isithembiso sakho-ke ntombi. Wazi kodwa ukuthi uma uke wenza okunye uyowukhomba umuzi onotshwala. UPhindisiwe, Kuyabonakala ukuthi ijele kalikwenzelanga lutho. Empeleni kawulaleli Nkululeko. Iyangicika into yokuthi usaqhubeka ukungisongela. Ngithe iza ne-project ezokufakela imali ngizokusiza. Kusho wena uthi indoda ilala iphenduka. Ngakho-ke ufuna ngiphenduke kulamazwi engiwasho kuwena? UNkululeko, Ngithi uyothatha intambo uzikhume. Ngaleso sikhathi uyobe usuwedwa ehlane, usuphundlekile, ulugwadule olungenampilo. Uphindisiwe. Ngiyazibonga iziqalekiso zakho. Kufanele wazi nawe ukuthi impilo yami ayikho ezandleni zakho. Kwezakho izandla kuneyakho, kanti kwezami kuneyami futhi. UNkululeko, Yilokho nje engikushoyo Phindisiwe. Kufanele uwakhumbule amazwi ami. Kungalelo langa lapho uyobona ukuthi impilo yakho isentendeni yesandla sami. Ngakho-ke usuyokwenza into engiyifunayo. Ingane yami yona ngiyifuna ngamehlo abomvu ngeke ibize omunye umuntu baba mina ngibe ngidla amabele. UPhindisiwe, Asiyibeke eceleni leyo nkululeko sakhuluma ngayo. Ungalokhu ungifundekela ngengane engeke ibe nekusasa elihle ezandleni zakho. Uzoyondla ngani lengane kawungitshele njengoba ungasebenzi? UNkululeko UNkululeko Angithi uma usungisizile ngaphumelela ukuvuna kule project engiza nayo imali iyobe isithi baba lapha kimina. Phindisiwe Ngicela ukuthi uma umthanda uZiphozonke umyeke phansi. Ahlale lapho ekhona uNkululeko. Ngeke ngimyeke. Phela kangizange ngimphike. Wena uzithathele isinqumo sokuthengisela uThamsanqa ijazi naye waligqoka lamlingana. Naye walihloma ngelikhulu iqholo enjalo nje. Uphindisiwe. Pho Ngoba eligqoke lamlingana. Usunomona yini? UNkululeko, Yingane yomfana lena. Kufanele iyazi impande edabuka kuyona ukuze izinto zayo ziqonde uma isifuna ukuqala impilo yobudoda. Angahambi nje ethetha imisamo engayazi. Kuyothi izinto sezibheda uyobe ungasekho eduze kwakhe. Qondisa izinto zengane ithuba lisekhona. Ingane kayiwazi amaqiniso ngemvelaphi yayo ukuze ingaxakeki ngemuva kwesikhathi. Uphindisiwe efuthelana. Nkululeko, ngezinye zezinto ezingicasulayo lapha kuwena. Ekhanda seloku kwagqitshwa amatshe engingazi ukuthi ayoqephuka kunjani. UNkululeko, Engikushiya nalo ntombazane, ngifuna ingane yami. Uphindisiwe, Wangibiza ngentombazana ngeza nabakwaMnanayi yini ngelokuncenga? Nkululeko, ngiyakucela bandla, indaba yengane ake uyibekele eceleni. Kangifuni iphazamiseke ezifundweni nasempilweni yayo. Ngiyakucela bandla. UNkululeko, sengiqedile-ke. Ukhumbule isivumelwano sethu. Uphindisiwe, suka alulahle phansi ucingo. Sesiqedile ukufunda isigcawu sokuqala. Okwamanje-ke kuzolandela imibuzo. Kuzothi-ke isifundo esizolandela ngemuva kwalokhu siyichaze imibuzo ukuze wonke umuntu abone ukuthi sikhuluma ngani. Imibuzo asizuyibuza mhlambe okwamanje, ngizoyibhala phansi izoba khona kule video uzokwazi ukuyibona. Sicela ukuthi usubscribe. Sinamashaneli ku-YouTube amabili, sineshaneli le ongibona kuyo manje, siyabonana ngithi mina nawe, le channel le. Siphinde sibe nenye ishaneli. Le shaneli le eyebanga leshumi nambili kuphela. Sinayo enye ishaneli eyawo wonke amabanga kusukela ebangeni leshumi kuye ebangeni leshumi nambili. Siyabonga, nisale kahle, imibuzo izolandela.